Siyathobeka kakhulu, siyathemba uyaphila. uNkulunkulu akakulonde kubusise. Igama kuPastor Channel Inflick. Okubalulekile nesicela kuwena ukusubscribe, ukuthi ulike le video nje uyibheka njengamanje. Uqhubeka ube umlandeli we-channel, become a member. Member unginikela ngemali engango-9 rand or 30 rand or 99 rand. It depends on your choosing. You can also use any other method yokunikela if you wish to. Qhubeka wenza okuhle la uhlala khona, yenza okuhle emndenini wakini, yenza okuhle ezilungisa usaphila. Inamba isense ngumlandeli kusongo 9 ekseni yak 5 ntambama. Isense ukwenza ama calls kuphela, ungayisense ku WhatsApp, ungayisebenzisi kuma SMSs na kuma voice note. But if you awukho la South Africa, you can WhatsApp me, tell me ukuthi ufuna ucela ukufona. Sibona namuhla uRonaldo Mthweni, Ronaldo Mthweni, thank you Pastor. Kusho ubhubhaka izingwenya zifuna ukuhlasela, kodwa ke uzincobe. Uzincobe sho uyayinqoba, so la ingwenya ziyamhlasela, zizama ukumhlasela, zifuna ukumluma, uyakwazi ukuyinqoba, uyakwazi ukulwa nazo azehlule. So futhi isara lengwenya uyazishaya, uyayinqoba or uyabaleka uyayishiya, kodwa okusalayo zihluleke ukumluma. Ukwazile yena ukuzi overpower, waba victorious over these crocodiles. Yini ingwenya i-crocodile. So number 1, uma uphupha ke la izingwenya noma ke ingwenya kuzofanana. Uma zikuhlasela kuwuPaul uhluma uyinqoba ke, ngoba lokho kusho ukuthi uzokwazi ukucoboshisa, uzokwazi ukwehlula nokunqoba izitha zakho ngomkhuleko uma umuntu okhulekayo, noma ke suke sezinqotshiwe izitha zakho ngomkhuleko. uDeuteronomy 20:4, ngokuba kuJehova uNkulunkulu wakho nguye ohamba nani anilwele nezitha zenu uba ke anisindise. Amhubo 108:13, ngoNkulunkulu siyakwenza izenzo zamandla, yena ke uyakunyathela phansi izitha zethu. Ka number 2, umunye angalibheka ngalendlela, angathi ngomuphupha la izingwenya uPaul uhle uma uzinqoba, ngoba lokho kusho ukuthi imithi noma izwasho ozisebenzisayo njengamanje zinamandla kakhulu, futhi zizokulwa nezigadlo zizinqobe, noma ziyalo nalezi zigadlo siyazinqoba futhi. Yabo seziye zinqobile, ngoba uPaul ngaveleli ngoba kunemithi osukuyisebenzisa uphupheke sokulwa unqoba, ngoba vele kunale mithi oyisebenzisayo njengamanje, kunale washo isensayo njengamanje. Number 3, kuyenzeka futhi isikhathi uphupha la ingwenya zikuhlasela kuba uPaul uhle uma uyinqoba wena, ngoba lokho kungaphinde kusho ukuthi zizojabha izitha zakho, ngoba noma zingazama kangakanani ukukuhlasela ngenxa yentukuthelo noma yenzono noma amaqhube ezinawo, kodwa wena uzokwazi ukuzehlula. Yabona kwabaseKolose 2:15, ebaphucile ababusi nabanamandla izikhali wabathela ngehlazo obala ebanqoba ngaso. Kanti ke number 4, sivala ngokuthi ke kuyenzeka futhi isikhathi uphupha la izingwenya zikuhlasela kuba uPaul uhluma uzinqoba, ngoba lokho kungaphinde kusho ukuthi uzokwazi ukuthobisa isidalwa noma izidalwa zakho ezizakabi nezizangolaka kuwe, ngoba ukuthi ingwenya kwabanye ziyiPaul wedlozi, ziuPaul ezidalwa zamanzi. So ngesikhathi zikuhlasela ngenzeka kunalezi idalwa eziswa ebezizangolaka, kodwa wakwazi ukuyithobisa. Engeke sazi ukuthi uzithobise ngokwenza ini, mhlawumbe khona okwenzile okade kuvusa lezi idalwa ulaka zase ziyathoba, ngoba ukwazi ukuyihlula lapha ngesikhathi lengwenya zizama ukukuhlasela wayinqoba. Futhi ke lokho kwenzile kuzithobisile lezi idalwa ebiziza kuwe ngolaka, noma ke lokho ozokwenza kuzosithobisa lezi idalwa eziza ngolaka kuwe. Yabona, noma already usuyithobisile idalwa ebiziza kuwe ngani ngolaka ebiziza kuwe kabi. Siyabonga besibheka la umaphupha engwenya zikuhlasela, ingwenya ikuhlasela ukuthi kodwa ukwazi ukuyinqoba, ukwazi ukuyehlula. Siyabonga kakhulu, be blessed.